Ezihamba phambili izindaba namuhla kuxwayiswa ngesidakamizwa sokujovana ngegazi kunxuswa osomabhizinisi abasakhula ukuba basebenzisane kanti umasipala waseMandeni uzimisele ukuthuthukisa izindawo eziwakhele. Lezi izindaba ze1KZN TV kade uyifundele uNondumiso kaMlondo ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli. Lo oyisikhulu esibhekelele ukulwisana kokusetshenziswa kwezidakamizwa eminyangweni wezempilo ngaphansi kwesifunda inkosi uCetshwayo unkosazana ke uBusisiwe Phungula uthi uhlobo olusha ke lokusetshenziswa kwezidakamizwa olwaziwa ngokuthi iBluetooth luyingozi ke emphakathini kwazi sekusetshenziswa nezinalithi ezingahlanzekile kuphinde kushintshaniswane ngegazi. uPhungula ke uphinde waveza ukuthi ziningi izifo ongagcina abantu sebethelelana ngazo ngenxa yalendlela. Ukusho ke lokhu kuyingxoxo ekhethekile abenayo nethimba lezindaba le1KZN TV. Umnyango wezempilo wakuleli unezinhlelo ezinqala lapho uzama khona ukwehlisa izibalo zabasuleleka ngegciwane lengculazi. Kodwa ukufika kwendlela entsha yokusebenzisa isidakamizwa ebizwa ngokuthi iBluetooth lapho kushintshiswana khona ngamagazi ngokusebenzisa umjovo sekugxekwe kakhulu ngenxa yokuthi kungase kubhebhethekise igciwane lengculazi. Lo obhekelela ukulwisana nokusetshenziswa kwesidakamizwa ngaphansi kwesifunda inkosi uCetshwayo unkosikazi Busisiwe Phungula uqwashisa umphakathi ngobungozi balento. Ukwabelana ngegazi noma ngabe iliphi ukuthi lo othatha igazi lomunye uma lelo gazi linegciwane lesandulela ngculazi lo othatha igazi lomuntu elinegciwane lesandulela ngculazi nakanjani naye uzolithola igciwane lesandulela ngculazi nazo zonke ezinye izifo ke ezizobe zikulelo gazi alithathayo njenge-hepatitis B ne-hepatitis C okuyisifo esihlasela isibindi. Uma kukhona ezinye izifo ezifana nezifo zocansi ezisegazini nazo lezo zifo uzoyithola. Abenhlangano eqwashisa ngesidakamizwa iphinde isize labo asebengene bagamanxa kwesidakamizwa iSANCA Zululand igcizelele ngomngozi yaphinde yasho ukuthi laba abanenkinga izandla izivulile ukubasiza. Njengoba sazi ke ukuthi ukujova vele ujova emthanjeni kuyingozi ke ukujova inakho emthanjeni. So sikhuluma ngendaba ke yama effects sikubiza ukuthi ama effects of using inakho i-drug ngokuthi uyijove. Lapho kusho ukuthi umuntu osebenzisa i-drug ngokuthi ajove noma asebenzise inakho iwunga lo muntu lowo angayithola more dependent or addictive and lo muntu futhi angayithola overdose ngoba ayinaso isikalo. Le ndlela ibonakala yenzeka kakhulu esifundazweni saseGauteng kanti laba abayisebenzisayo bangasithola sebenezifo ezifana nehepatitis B noma C baphinde bafe uhlangothi kanjalo nezifo zocansi. Ezindabeni ze1KZN TV nginguthabani Maphumulo eMpangeni. Imeya yomasipala uMhlathuze ukhansela uMduduzi Mhlongo unxusa osomabhizinisi abamnyama abasebasha ukuba abangacindezelelani ngabodwa kepha mabafukulana ukuze isizwe semnyama siye phambili. uNjomane ke ubesho kanje ngenkathi ekhuluma neziko lezindaba le1KZN TV lapho kuqhubeka khona umhlangano osomabhizinisi abasakhula obusesikhaleni ehholo kwaHlanganani ngaphandle kwedolobha laseMpangeni enyakatho neLembube lapho ke bebefundiswa ngezinguquko ke ezintsha zokwandisa isibalo sokuhlomelisa osomabhizinisi abamnyama abasakhula. Laba ngosomabhizinisi abasakhula baseMhlathuze abathamele lo mhlangano obizwe imeya yomasipala uMhlathuze uhambisana namabhanga amakhulu kuleli nababamba iqhaza ekuthuthukiseni umnotho wakuleli ukuzobacebelela ngezinguquko nezinhlelo ezintsha lo masipala onazo ngokuhlomelisa laba abasakhula kumkhakha wamabhizinisi. Namhlanje sinohlelo lapho khona esithi SM indaba kuyi-workshop noma uhlelo lapho khona esizofundisa khona osomabhizinisi abasabancane abasathuthuka ngezinguquko ezikhona emthethweni wethu wamasipala ukuthi sizolekelela abantu bakithi bazi ukuthi usizo bangalithola kanjani uma befuna ukuqala ibhizinisi kodwa futhi uma ngabe befuna uxhaso yiphi imigudu okufanele ilandelwe. Abantu manje esifuna ukuthi sifocuse kubona abantu abasebasha kanjengokuthi ke ibudget yethu manje
u40% wayo omunye kufuneka unikezelwe einkampanini zabantu abasebasha, kuphinde kuthi u40% ufocuse einkampanini zabantu besimame, u20% omunye ufocuse einkampanini zabantu abakhubazekile. Lezi ngezinye zezinto imeya ezidalule ngenkathi ithula inkulumo yayo izidlulisela kosomabhizinisi ababethamele lo mhlangano. Njengohulumeni okhona, uhulumeni oholwa inhlangano kaKhongolose, sibophezelo sokuthi sishintshe impilo zabantu ngoba siyazi ukuthi basukaphi, ikakhulukazi abantu abamnyama nocindezelo nokuvalelwa ngaphandle emathubeni, ikakhulukazi ezomnotho ezweni labo. Baphokophelele izinto ezinkulu empilweni. Kodwa futhi okunye besizama ukubaqwashisa ngakho ukuthi thina njengabantu ikakhulukazi balapha eNingizimu Afrika asinayo into yokuthi siphokophele ukusebenza ndawonye. Kunalokho size sigcine sibulalana noma siwisana ebhizinisini ngoba siyaye sifuna ukuthi sikhompithe noma sibangisane kunokuthi sisebenze ndawonye. So besifuna ukugcizelela lokho ukuthi singathi sicindezeleke kangaka siphinde sicindezelane sodwa. Asizami ukuthi sifukulane. Mina ngisuke sengithuthukile ngimentorishe laba basuke besaqala besakhuphuka. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThulile Ntuli esikhaleni. Imeya kamasipala wasemandeni ukhansela uSpesihle Zulu uthi-ke ukwakhiwa kwengqalasizinda-ke ukuthuthukiswa nokuyinto lomasipala omatasa ngayo-ke kungezinye zezinto ezizokwenza ukuthi intuthuko isheshe ifike kubantu. Ekhuluma neziko lezindaba le1 KZN TV uMageba uthi-ke babasematasa-ke nemizamo yokuvula umzila wesitimela njengoba isibalo sabantu emandeni sikhula ngesivinini unyaka nonyaka. Indawo imandeni ingezinye izindawo ezindlondlobala ngamandla. Kanti-ke lokhu-ke kufakazelwa ingqalasizinda eyakhiwa kule ndawo. Ikhuluma-ke neziko lendaba le1 KZN TV, imeya yamasipala esemandeni ukhansela uSpesihle Zulu uthi-ke babeke eqhulwini ingqalasizinda ukuze-ke abatshali izimali bafikele endaweni evundile. Sibona ukuthi kufanele ukuthi senze ingqalasizinda esezingeni eliphezulu ezokwazi ukuheha abatshali bemali ngoba uma befika bezotshala imali zabo emandeni abazokufika bakho umgwaqo, abazokufika befaka ugesi, abazokufika befaka amanzi. Bafuna indawo esinakho konke. Kusho ukuthi ke thina ukuletha leyo ngqalasizinda ukuze umtshali wemali abone ukuthi uma efaka imali yakhe la kufanele ukuthi uhlwanyele imbewu emhlabathini ovundileyo uzokwazi ukuthi naye athole inzuzo. Ilokho esiphezulu kwakho njengamanje. uMageba-ke uthi bamatasa nokubuyisa uhlelo lokuthutha lwesitimela njenganalokhu-ke le ndawo inabo vele ojantshi. Masike saxazulula inkinga yezokuthutha sobe senze into enkulu kabi ngoba sinombono ukuthi funa sakhe indawo ezokwazi ukuthi isiza abantu abazogibela isitimela, abazogibela amabhasi, abazogibela amatekisi. Sisafika isitimela manje. Sigcina kwaDukuza. Oh yes. Isitimela manje. Selifuna ukustonsa. Kodwa ikhona ingqalasizinda yaso. Emandeni ngoba kunestation esasisebenza kudala. Singasebenza sigibela. Siyakhulumisana-ke nabo laba bakaPlasa abaphethe lo msebenzi. Ingakho ngithi khona umhlangano esobiza lo mhlangano bazobe beyingxenye nabo. Ngoba nabo bayo ingxenye enkulu yezokuthutha. Kodwa esikwaziyo ukuthi uma uxazulula inkinga yezokuthutha usuke uletha umsebenzi. Lo masipala usukwazi ukuthi-ke uthole umbiko ongenagcopho kumcwaningi mabhuku izikhawu ezintathu kulandelana. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika umndeni umfokambuze eMashobanene eRichards Bay. Njengoba osukwini lakusasa umengameli wezwe umnumzana uJacob Gedleyihlekisa Zuma uzobeke ethula inkulumo yakhe ibhekise esizweni eParliamente kanti-ke kuningi okubhekwe ngabovu kule nkulumo okuthinta-ke ukudaleka kwamathuba emisebenzi ezomnotho ezempilo njalo. Futhi-ke kulindeleyo nokuba ziqine ezokuphepha njengoba kuneqembu lezepolitiki elisabise ngokuphazamisa umengameli. Iziko lezindaba le1 KZN TV lixoxisane nezakhamizi kuleli ukuze kuba zingalindelani kwinkulumo kamengameli. Esiyilingele kumongameli kusasa enkulumweni ukuthi akhulume nge-youth emancipation.
nokuthi athina ama-set-asides abantu abasha sila nje umkhandlu wasemhlathuze uzobheka into yama-set-asides abantu abasha, but also asimile kwinto yabantu abasha sibheke nento yentuthuko yabantu besifazane. These are previously disadvantaged groups or vulnerable groups, so sibheke kakhulu lokho nokuthi into yomhlaba kuzothiwa ngayo ubuyele kubantu, sandise futhi into ye-farming amongst young people. We want to have young emerging farmers bangagcini nje ngokuimeja but bangene kwi-mainstream economy yezwe ngokuthi babalimi nakwi-economy yonke nje ilokho esikubhekile kakhulukazi. Into engilindele kusasa kupresident ukuthi akhulume ngento yokuthi siwa-create kanjani amathuba emisebenzi for abantu abasha, ngoba sinabantu abasha eSouth Africa, especially ke nala emhlathuze la sihlala khona abangasebenzi, so nakho siyafisa ukuthi bathola amathuba emisebenzi basebenze ukuze mhlawumbe kuzoncipha nokugebengu. Engilindele ukuthi umongameli ekhulume ngakho kakhulu into yokuthi umhlaba subuyisela kanjani ezandleni zabantu abamnyama, nento yomnotho. Umnotho njengamanje sawubona kakhulu sezandleni zabantu abayidlanzana. Siyafisa ukuthi umongameli ehlahla indlela ukuthi ubuyela kanjani umnotho kubantu abaningi okuwabantu abamnyama, especially ethinta kakhulu into ye-township economy ukuthi sivusa kanjani. Lokho kuyosijabulisa kakhulu nabantu abasha-ke nje amathuba akhona-ke uhulumeni awalethayo ukuthuthukisa intsha. Kungasijabulisa kakhulu uma singabona umongameli ekhuluma kakhulu ngakho. Sikubhekile kakhulu kusasa kumengameli ukuthi athinte zonke izinto eziphathelene nokuthi isizwe sime kanjani. Izinto ezisemqoka eNingizimu Afrika sesibonile ukuthi umengameli kuleli hlandla alithathile ukwazile ukuthi neqembu lakhe libusayo bakhe imigomo okuyiyona ephusile nezothatha izwe lise phambili, imigomo efana no-National Development Plan yehlelo esifundazweni njalo njalo. Esesikubhekeleke manje ukuthi number 1 asibikele ukuthi ngakube sehambe kangakanani ukuthi leyo mgomo ibe impumelelo. Number 2 kube i-issue yama-catalytic projects, lama project amakhulu okuyiwona anamandla okusungula amathuba emsebenzi kuze kuhlomule osomabhizinisi kuhlomule nabantu bakithi. Speech sahulumeni sakusasa bengifisa ukuthi aphinde futhi asenzele umusa akasenzela wona ukuthi intsha yakithi iqhubeke ifunde ngokuthi anze ama-bursaries, aqhubeke futhi siwumasipala semhlathuze siyakhuthalela kakhulu ukuthi abafundi bethu bahambe ufunda ngama-tertiary institution. Sinenye iprogram esinayo ukuthi abafundi bahambe uyofunda for ukuthi baregistrise bonke bethola ukuthi behambe ufunda. Umongameli ngasiza ngajabula kakhulu futhi aphinde ahlanganise leyo ndima leyo. Mbukela ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi libiza R13.47 uma beqhathaniswa nedola laseMelika, libe R16.84 uma beqhathaniswa nopondo waseBrithani, libe R14.38 uma beqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona lime $1,231.16 i-ounce, kutholo ngahluzi ube $54.78 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdonsoswano oqhubekayo phakathi kwalowo wabe ngumqeqeshi weBafana Bafana uShakes Mashaba kanye nenhlangano esingethe ibhola likanobhutshuzwayo kuleli SAFA sewedluliselwe kumxazululi. uMashaba ke wafaka udaba lokuxoshwa kwakhe kwikhomishana yabaxazululi baka-CCMA nalapho ke emangelele khona lenhlangano ikhala ngokuthi kayizange ikwenza ubulungiswa ngenkathi imxosha. Lolu daba ke luqhubekile izolo kodwa izinhlangothi zombili zehlulekile kufinyelela esivumelwaneni, ingakho ke lolu daba seluya kumxazululi. uMashaba ke waxoshwa ngozibandlela onyaka odlule kanti kulindele ukuba ke isinqumo kulomdonsoswano wakhe neSAFA simenyezelwe ngomhla zili-14 kulinyanga. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa. Empangeni uzobe shisa amazinga okushisa u21 kuya ku29 degrees, eThekwini u21 kuya ku27 degrees, uMgungundlovu uNtwangasibomvu u18 kuya ku27 degrees, uLundu uMahlihliki u18 kuya ku31 degrees, eXhobe eMantente u16 kuya ku24, Siphethe ngeVryheid eFilidi u16 kuya ku28 degrees. Zingakho ke mbukele bese kuphathele zona namuhla kaMgenge Ntombi ithi nimbe nobusuku obuhle, siphinde sihlangane futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.